Ngibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama lami umlekeleli wakambanjwa Impunga Yesintu. Namuhla bafowethu ngizokhuluma kakhulu nabantu besilisa. Ngizokhuluma nensizwa. Kungcono ngoba nami nginsizwa. Ozongangizwa ke kahle hayi bafowethu. Awusothatha induku zakhe. Aphumele eshashalazini azibhule kabili kathathu nami ngizothatha isihlangu sami ngithatha ubhoko lami ngithatha isikhwili sami. Bese sitholana phezulu ungitshele ukuthi ke inkingi kuphi. Impela nje uma ukuthi awuzungizwa kahle ungalingi ushaye okanye ubhale la kuma comment ukuthi ngiyabheda. Ngifuna ukuthi uze la ngikhona usuphethe isihlangu sakho nenduku zakho. Usho ukuthi ke Impunga Yesintu lento oyikhulumayo ayikho. Kodwa ke Impunga Yesintu bafowethu izinto eziningi ezikhulumayo zisuke zingashiwo yiyona leni ibonayo. Mina ningibonayo bafowethu ngisayinsizwa nje angakafiki ngisho eminyakeni ewu40. Kodwa ngesimo sokuthi ngumuntu owembethwe. Yingakho ngigcine sengikhuluma izinto ezijulile nezinto abantu abaningi ezibadidayo kodwa sikwazi ukuthi sizicacise. Kukhona ikhehle elidala eliphila ngaphakathi kumina ilona elenza lo msebenzi. Bengaqonde ekhanzika ke kuloko. Namuhla bafethu ngifuna ukukhuluma ngokuphika ingane. Kunabantu abaningi besilisa othola ukuthi bayaziphika ingane bengaqondile. Ngesizathu sokuthi abaqonde ukuthi ukuphika kuyini. Kukhona umuntu wesilisa oke angamthembi umuntu wesifazana athandana naye. Athi uma engamthembi umuntu wesifazana athandana naye uthola ukuthi akamthembi akanayo into ephathekayo emenza ukuthi angamthembi lo wesifazana athandana naye. Uyazi ukuthi bayembatha mihla yonke. Baphula lo mthetho nje bayembatha abaganene. Ngoba phela kuze kufika isikhathi sokuthi nje ingane uyayiphika ingoba vele anicacile nina nobabili. Aninayo vele imvumo yokuthi mbathana. Mhlambe insizwa le isuka iphika nje ngoba naki iyazi ukuthi izothethiswa kubo. Awucabange nje uyinsizwa. Usuyaphika manje ingane uphika imbewu yakho ofike wazoyitshala kulensimi. Uyiphikiswa ukuthi imvumo yokutshala awuzange uzube nayo. Omunye kuthola ukuthi ke Mhlambe ke ngesizathu sokuthi nje akamthembi lo wesifazana avela athi uyobona ngengane. Uyazi bafowethu uma uthe uyobona ngengane usukuyiphikile leyo ngane. Uyobona ngengane nembathile kodwa nalo wesifazana. Leyo nkulumo iyodwa bafowethu ukuthi wena uyobona ngengane. Inkulumo esabalele kakhulu. Utshela abazali balengane ukuthi ingane yabo ibingane engaziphethe kahle. Utshela ngisho ithongo lapho ukuthi ingane yabo ibingane engaziphethe kahle. Kukhona omunye umuntu wesilisa okade lala naye. Ngamafuphi wena uyayiphika le ngane. Uyobona ngengane ukuthi inalo yini uphawu lakho. Bese kube imawuvuma. Kulungileke bafowethu. Ake sithi ke kwenzekile lokho. Wayiphika ingane ngaleyo ndlela ngoba lokho vele kukuyiphika ingane. Mawuthi wena uyobona ngengane. Uyaphika ukuthi wena ukhulelisile. Awunaso isiqiniseko. Uyobona ngengane. Kusho ukuthi ingane mayingafani nawe ifana nonini. Akuyona yakho leyo ngane. Mayifana nonini. Uyiphikile leyo ngane. Ingake sithi usisho njalo sithi umuthi ingane uyobona ngengane. Uyiphikile leyo ngane. Ake sithi ke siyafana nawe. Yini oyenzayo? Ukuze phela ke ingane nawe njenganomuntu wesilisa ikwazi ukuthi ibe ingane yakho ngokuyikona ithongo labo kantombazane lingathukutheli. Uma usubonile ukuthi lengane le ngempela ke yakho usubonile ngengane. Uzohamba okhipha inhlawulo yokuthi wena uzalise ingane ningacacile nayo. Ugeza umuzi. Uma usugezile umuzi waqeda. Kusuka sekufaneleke manje na ukuthi ke uthola imbuzi. Le mbuzi le iyona mbuzi le ozothi moyisebenzisa
uzogeza ngayo lo muntu wesifazane ezoqondana naye ngqo ukuthi wena umphikile uthe uzobona ngengane. Angifuni ukuyichaza leyo nkulumo ngoba nawe uyazi ukuthi uzobona ngengane nje yini osukuyidlinza ngaphakathi enhlizweni yakho. Lokho kungcolo umuntu wesekona lo muntu wesifazane kusuke kufanele ukuthi kuhambe uye kubo ngemuva kokubusa ukugeza umuzi bese uphinda ugeze naye ukuthi umthukile wena wambathisa inhlamba yokuthi lengane lena ayithwele akuyona yakho kanti yakho. Ngemuva kwaloko usuqedile bese uphinde futhi ingane nawo mesikhona uthola imbuzi ezogeza ingane yakho manje ukuthi wena njengoyise wayiphika wathi lengane le akuyona yakho ekubeni wazi kahle ukuthi yakho. Asike singayibuki-ke manje ngehlo lokuthi umuntu othe uzobona ngengane. Bengifuna ukuthi ngicacise lapho ukuthi uma uyinsizwa wathi uzobona ngengane leyo ngane mfowethu sukuyiphikile. Ngiyazi ukuthi mhlamba kuzuzwakala kahle ngoba yinto sewakwayenza mhlamba into oyenzile. Kodwa lelo qiniso kubalekile ukuthi ulamukele bese uyakulandela konke lokho engikululeka ngako ukuthi ukwenze. Ngoba ikona okuzokusiza. Ukuhofa inkani akuyona into ezokusiza. Uthi hayi uyabheda lo. Ayikho into eyisho ukuthi ngobona hayi. Mina ngikhuluma isiminya mina. Wena uma ukuthi nje wathi uzobona ngengane kubalekile ukuthi unina waleyo ngane uhambe omgeza. Okuwukuthi wena wamenza into angayona. Wathi lengane le ayithwele umbathe nomunye umuntu ngoba umdlinzi obafuni ngenkathi umuntu uqala umdlinzela ngaphakathi kuwena izinto zonakala lapha. Bese uphinda ugeze nengane futhi okuwukuthi wena wayiphika wathi uyobona isikhona. Ukuphika lokho bafowethu. Nanoma ngabe ubanike owaphika ingane. Kubalekile bafowethu ukuthi amgeze unina wakhe ayicela intethelelo kunina wakhe nasethongweni lakhe. Bese futhi aphinde futhi ayigeze nengane. Ngoba bafowethu uma ungeke uzukwenze lokho ingane yakho iyophenduka isigqila emhlabeni. Ingane yakho iyothi yenza izinto zingenzeki kuthi ubaba wakho wena wakuphika. Noma ngabe izinto usuziphelelisile ingane yakhishwa kubo komalume yalethwa kini wayemukela kahle kodwa ngesimo sokuthi isana leyansila iyokuphikwa uwena njengoyise wakhe izinto zayingane angeke zakwazi ukuthi zihambe kahle. Ingakho ke bafethu kubalekile ngikhuthaza nami ngiyimpunga yesintu ukuthi uma ingane uyiphikile ngaleyo ndlela oyiphike ngayo yigeze ucela intethelelo kubo ucela intethelelo kunini. Ngenkathi ukwenza konke lokho namathongo nawo ayakwazi ukuthi izinto zihambe kahle phezulu kwengane. Asingaziphiki-ke bafethu ingane. Konke sikwenzayo asikwenze nje ngemvumo yesintu sethu ukuze izinto zonke zihambe kahle. Asicele kokhokho bethu nasemathongweni onke asemakithi asikhumbule thina njenganensizwa sikwazi ukuthi asipha amandla bese siyaganwa ukuze nembewu esobe siyitshala singayitshali ensimini zamanye amadoda kodwa sizitshale ensimini zethu. Ngoba uma uzokhulelisa intombazana ikubo usukuthatha imbewu uyitshala kuphi na ensimini yakomunye umuzi. Kanti uma uthatha owesifazane ekugana eza kuwena angeke uzuyiphika ingane ngoba vele lo wesifazane unkosikazi wakini. Konke akwenzayo uzabe sebhekwe yithongo. Ilona ithongo elizokwazi ukuthi limgade limvikele limenza abe umfazi ohloniphekile nohloniphayo. Imbewu yobuyitshala iyoba imbewu oyitshala ensimini yakini. Isivuno lapho kobe sabana isivuno kobe sakho ngoba sike ensimini yakini. Kodwa uma uzomithisa intombazane ekuhambeni engeyena umfazi wakho usukuthathe imbewu wayoyitshala ensimini yomunye umuntu. Uma sekufika isikhathi sokuthi ivuna angeke wakwazi phela ukuvuna ngoba insimi otshale kuyona akuyona insimi yakini okanye insimi yakho. Angeke ke umnikazi wensimu avume ukuthi uzovuna okusensimini yakhe. Kofanele ukuthi ulandele imigudu ethile ekufanele ukuthi uyilandele ngokwesintu sethu ukuze isivuno sonke sibuyele ngakuwena. Sengiphetha ke bafowethu uma uthi nje uyobona ngengane zazi ukuthi leyo ngane usuke uyiphikile kufanele ukuthi uyigeze nonina wayo ucela intethelelo nasethongweni lakobe ucela intethelelo kanjalo nasenganeni nakwelakhe ithongo
ucele nakulona intethelo ukuthi wena waphika ingane yakho waphika imbewu yakho bengithe ngeke ngigeqa amagula ngiyacela ke bafowethu uma ukuthi mhlambe khona le ngigcobe khona amakhona bese ngiyangithethelela ngeimpunga yesintu hayi ngoba ngifisa ukuthi mhlambe ngidelele ngisuke ngizama ukuthi ngakhe isizwe sikaMthaniya ngikhuluma izinto ezizosenza ukuthi siphile kahle thina njenganabantu kodwa ke uma ukuthi unenkani woza nezakho sihlakane esitikini impunga Shimane,